Hello everyone, uBryce lakho lambahle. Namhlanje nginiphathele izindaba ezithinta izingqwele zamaskandi ezimbili okuwunto encane kanye noLimithi. uLimithi ke wabiza ke unto encane ke kumcimbana nje ayehostile ayewenzile. Unto encane ke kulowo mcimbi ke wafika waba isikhulumi ke sosuku. Unto encane ke into ayenza ke eyathusa abantu abaningi ukuthi wancoma futhi waphinde wavuma ukuthi uLimithi hayi ufikile impela kumaskandi futhi nje useyingqwele kakhulu nje useyabahlula usengaphezulu kwabo kade baqala bona ukucula kumaskandi kade bafika kumaskandi. Waze kwakuveza ke nokuthi mengathiwa nje bayabalwa nje beyingqwele zamaskandi nje babe u5 ngeke lisaleke igama likaLimithi. Into ke yajabulisa ngonto encane ukuthi waze wayizivuma kwayena ukuthi kwakuyena ke usengaphansi ke kwakhe kuLimithi nje ngokomculo wamaskandi. Kodwa kwaphinde wabonga inhlonipho ke yakhe kuLimithi ukuthi noma ke esengenhla ke ngokwamaskandi kodwa nje akakaze nje ababukele phansi uhlezi ebahlonipha njengobhuti abafica emculweni wamaskandi. Ashoneni khona ke sizwele into encane ke evuma uLimithi esihlangalaleni. Ukuthi uyaqala ukufika la, make sure to share, subscribe ukuze ngaphela uzophuthela amavideo afana nalawo. Ashone khona ngingamosha isikhathi sakho. Siyabonga, siyabiza bafukhuleka kakhulu umsebenzi ukhule uye phambili uachieve okuningi kakhulu sibadala kunawe endimeni kodwa ngicabanga ukuthi usungaphambili kwethu kodwa siyabonga ukuthi kuloko kuba ngaphambili kwakho kwethu uyakwazi ukuthi okay ngafica abafowethu endimeni ukuthi noma ngakuthiwa igama mhlawumbe selikhule lathi ukubedlula kodwa ukubahlonipha kuhlale kukhona njalo sihlale siphilisana nangelilodwa ilanga mina uLimithi amazi umelazi igama lami ngubhuti nje lokwaba nini yabo so leyo nhlonipho enjalo iyona yenza ukuthi noma ngabe ngifonele ngo5 bengilela kade ngikhona ngathi kodwa ngizoshiya into engiyenzayo ngize la namuhla ngoba ukubizwa uyena ngaso sonke isikhathi ngihlala ngithatha njengento ebalekile kimina nokuzokwenza ukuthi relationship yami naye ikhule iye phambili. Ngiyabonga kakhulu. Okay everyone, sivala lana ke ivideo namhlanje sibeka unqi. Ungakhohlwa ke ucomment down below wena ke umbono wakho ngalolu daba. Ingabe nawe uyamvuma uLimithi ukuthi uLimithi ngempela uyighost noma nawe uhamba nalabo abangakamvumi kahle uLimithi? Comment down below umbono wakho. But sivala lana ke ivideo namhlanje sibeka unqi. I really hope you enjoyed the video namhlanje. If you enjoyed, make sure to smash the like button, uphinde smash na lo subscribe button, and mina ke I will see you in the next video. Bye.